1 million 24/7 kwaze kwamnandi kwaphilwa ngeqiniso siyabonga. Sesingazidedela yini ezinye izingoma kuvalwa ngehlahla futhi noma sithi kulinda kancane. Amawulisi amahle ngiyabuza belungu bami nithini umthandeni ke lo ingoma yakhe ethi ke 24/7 esihlanganiseke imillion lapha ku YouTube. Useyabuza ukuthi yena ke ezinye ingoma usungayidedelani iphile kaMthandeni ephumile einsukwini ezedlula ziwu4 zizonke enye ingoma le ihambe phambili lapha yana kodwa ke isiliphahlazileke imillion abantu bestreamile bayidlala ke sekunjalo siphinde futhi sibheke lapha kuMafikizolo. uMafikizolo uthi yena mzala senenze 19 million views ngaphezudlwana nje kwe3 months. Ngiyanibonga kakhulu uyonconyo. Isifiso sami ukuthi ifike ku20 meter aku20 million iku repeat iyahuba. So izofika vele ku20 million. Yini into engiyibuza ukuthi kushaya uDecember 31 iyobe kubani ingoma uMafikizolo. Iyokwenza umlando omusha sha la endimeni kaMaskandi. Sibongele ke insizwa la ene talent mangisa ingoma yakhe bayithande kakhulu abantu and ke iku repeat kampela. Iqiniso le besiphinde sithi laba ubaba uThokozani la somnandi la uthi siyakubonga la Khuzani King Dlamini Zimpungose igama ke lelo kuKhuzani asibiza ku Facebook ngokuyomela uMaskandi lena phesheya konke okuphamisa uMaskandi kushayela ihlombe mina baningi abambongelele kuKhuzani abasaqhubeka futhi besambongela ama message awo lokhu siwabona kancane kancane sokusiwa add nje siwafaka nalapho nalapho kuma videos sibonga kakhulu ke baba ke uThokozani somnandi langa baba ke sonesikhathi esithi baba uThokozani langa esendimini kaMaskandi and ke umunye onama awards amaningi endimini kaMaskandi especially kuMasama nama awards amaningi udlula nje abantu abaningi kodwa lo mlando lo uyokhulunywa ngelinye ilanga naye ecacisele baba uThokozani la ebese sithatha naye ipost insika yoMaskandi channel ihlale yenza ke research yayo lapha na ke iyinika isikhathi nje ibheke izinto ezihlabahlosile nje ezitrendayo nabantu abangayinakile ukuthi yena zikhona njenga le ndaba ukuthi top 10 abaculi abanama followers amaningi ku Spotify siyabona ke ama followers lapha noMthandeni million limit 406k Khuzani 357k Mafikizolo 353k oGatsheni omzukulu omjolisi uSminoff uNkosamagcoka Menzi number 10 250k abantu abakufollowayo la bepress ukufollow not ukuthi abantu abangena beyodlala umusic wakho no abakufollowayo ukuthi uma kune update ku Spotify wakho beshe bethola notification. There's no need beze search because bayakufollow automatically bayithola i-update. Ama comment akhona ngahamba ke nowabuka ama comment abajabuleka bokulunye uhlanga uthi ke ngendaba ukuthi khona insizwa lapha eku number 3 bebefuna ngathi ingabonakali kule list phela abafuna ukuthi uKhuzani abe anywhere ukuze ipropaganda yabo ihambisane into abahlele beyisho ngoKhuzani kodwa if bembona lapha baba disappointed bazoyishintsha ke bebuze enye into engekho la lento engihlele ngisho ukuthi yena there's no use kuba uthi uyalandela uMaskandi ekubeni uma kwenzeka into uyiphikisa ubuze enye into kodwa le okhulunywa ngayo isikhathi lesi ungayifuni ufuna le owaziyo ukuthi lo mculo akekho lapho so it's useless uku-argue sometimes ngabalandeli bamaskandi nayi top 10 Mthandeni ushaya imillion lama followers abantu abamfollowa nje ku Spotify yingani lokho kungabi into enkulu abantu bekujabulele lokho cha baciwe lo number 3 inhliziyo zohlezi zibhlungu umuntu athole imali enkulu kodwa usafuna ukuthi lo othole encane angatholi naye right ebese kuba uKhuzani ke lapha na ke enye ama pages la lapha echecka nje ama music stats kuMaskandi wonke umuntu uyayazi ithola kanjani ilapha abantu ababheka khona ukuthi umculo urenke kunamba bani because kusuke kubala abaculi abaningi lapha kodwa thina sesifocus ke kuMaskandi nawo ama listeners abakhala ngawo ke nawabona ukuthi aphansi kanjani yilokho abakufunayo kodwa ke akunandaba besihlula ke lapha eminye imisebenzi kaKhuzani ihamba kahle le ojele inja nogodo omjolo lowo imbongolo ngidlala nezingane nezinye ke ingoma ezikhona lapha ebese kuba ama followers lapha ku Instagram no TikTok no Spotify no YouTube kuyavela ke lapha kodwa ke nakho abantu omenabe kuyabajabulisa ni understand leli page lagcina ukurefresha nge1 kaNovember 2025 Sikadumuzile ingoma ehamba phambili lapha ama streams amaningi monthly listeners more than 800k asedlulile lapha because le list yange1 November
namuhla ngathi i4 or i5 seyikude kakhulu list ikhuphukile. Iyona nto abantu abayicelebrate ngomthandeni leyo ukuthi yena umsebenzi wakhe uhamba phambili kangakanani. Boko Paris basakhuphuka namanje oGochi Sigadumzile ngoba kamnandi ingoma lezi ehamba phambili lapha ezimbeka lapho akhona umthandi okuyimanje especially ngama monthly listeners. Ama-followers ke lawana akhona ku TikTok, Spotify mahle kakhulu asefikile kwimiliyoni yama-followers. Ilist ke lebe ngisho ukuthi update late ama list. Izinto ezinjengalezo nje abantu abakhala ngazo angazi bakhala ngani because abaculi babo benza kahle online bahamba phambili. Kodwa nje ukuthi uKhuzani uvelelani kuma list iyabadina lonto le ngoba lento ayisayifiti propaganda ephushwayo. Kanti akusebenzi kanjalo. Abantu bayaphusha nje umsebenzi wabo ngendlela abaphusha ngayo. Istress ke asikho ke bekuyilokho umuntu abekuveza ke kancane lapho ngabaculi bamaskanda bambalwa including into enjengama top 10 lapha ku Spotify obabuthozani la ngade bebongela uKhuzani uMafikizolo ingoma yakhe sithi 19 million ibheke 20 million soon izothi nje 20 million imillion izongena fast kuyashesha phela kumaskanda bese kuba umthandeni uzoshaya i1 million lapha kwi-EP yakhe ngengoma ethi 24/7 abantu beqhubekeke bekudlale umculo wamaskandi bebasupport abamaskandi bekuyilokho nje bese kuvela nje manje sesizobuya nenye ivideo ngesinye isikhathi ngibonga abantu abakwazi ukubuka le video beqhubeka abantu benze njalo befollow besubscribe belike beshare zonke lezi lezo zenza i-channel ukuthi yena ikhule iye phambili nathi sikwazi ukuthola amandla ukuthi siqhubeke sinilethele izinto ezenzakalayo kumaskandi esiyithintayo usuku nosuku. Ngiyabonga ithuba sale kahle.